Tswa kuphi? Nkosi yamaNazaretha Shembe oyingcwele. Nyazi lwezulu siyabonga umsa wakho. Uhlale nathi. Nkosi yasebuhleni bonke abehlikayo. Siyacela uNkulunkulu aligade etheni nasengozini. Nathi esiqhubeka sambe nonyazi amen. Kodwa sizwe sabantu abamnyama ufikile uShembe uzosusa inkungu kubantu umuntu osewenzile amaphutha akahambe enkosini yamanazaretha ayobuza nkosi la ngangena esigaxeni ngingazi ngizocela shembe unginikeze ikhambi lokulungisa kodwa ngiyabuza mina ngithi dadewethu ngoba ingoma ekade siyihlabelela ithi nxa ngifika ekhaya lami mangingesabi mangingene masinyane uzongena kanjani wena kulelo khaya unyoke ekhala ngawe kunomkhosi wakho ongadliwe ngawe uzongena kanjani uyophuma usithuka thina amanazaretha eyitimeleni athuka abantu amanazaretha alwa nathi kodwa ethuneni uyobona ukuthi sasingalwi nawe uyobona ethuneni ukuthi sasingakuthuki sasikwakhisa ikusasa lethuna ukuthi njengoba uyintombazane nje unyoka engakaze ashuqulwe ngisho iduku la-5 rand ekhanda lokuthi wonakala umntombi unecala ethuneni lo gweva ngamadoda uthi ukhahlela isidindi usukume nendoda wena uzophela ethuneni masikhuluma nisibiza ngawo wonke amagama nisisho ngawo wonke amagama kodwa ethuneni niyosikhumbula Shengukhona insizwa sonke njengoba siney'ngane nje sonke asambeni siyashembe sifike size indaba nkosi yamazulu nomhlaba siwonile umhlaba sicela shembe oyingcwele usikhumbule ngenhlanhla yemali silungise amacala ethu bafowethu akungasifici ukufa iy'ngane zethu zinye emaboni nalume bazo asihambeni sihlawule iy'ngane zethu wonke umfana akasebenze kanzima ayeke ukuswenka umfana akahamba awuhlawula ingane yakhe athi noma eficwa ukufa ingane yakhe isesibongweni sakhe ngoba ngiyakutshela leyo ngane meke yafa yafela lapha konina lume bayo wena isibongo sakho siyaphela uwedwa ekhaya kini umfana leya ngane oyizele yomfana iyodwa awuyihlawuli ubani ozomela isibongo sakho leya ngane yomfana yakwacele engiyizala kuleya ngane yakwamkhize engingayihlawulile ekhula ngesibongo sikanini mhla ngifa mina ngoba sengisele ngedwa ngumfana ubani ozovusa isibongo sakwacele kuzosuka ingane engahlawuliwe izokhuluma indaba zala ikhaya kwacele mhla zagwansa zosengwa inkehli mhla zagwansa nje zosengwa inkehli kodwa kuyeza ukufa liyeza ithuna nkosi yasebuhleni ayibusiseni kuzwile amen, amen.